Select Africa TV updates sawona mbukeli ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami nginguSinenhlanhla. Sekusuka omunye umsindo ezinkundleni zokuxhumana ngevoice note okusolakala ukuthi iyomunye wamakhosikazi kaNgizwe Mchunu ekhuluma amazwi awabhekise kumculo kaMaskandi uKhuzani indlamlenze Mpungose mayelana nenye yezingoma ethi isiqomqomo eku-album yakhe entsha ethi inja nogodo. La lo wesifazane etshela uKhuzani ukuthi akahlukane nokubafaka ezindabeni zabo benongizwe. Angageqa amagula mbukeli izizwele. Khuzani ngiyakubuza ukuthi ucule ngathi lapho ukuthi thina siprotect umagciwane sa-prevent. Angikwazi ukuthi Khuzani sekufanele ngisho kangakanani ukuthi uyekela ukusifaka indabeni zakho ngizwe. Mina ngeke uzungibone inkundleni zokuxhumana ngisho ezoMaskandi noma ku-Instagram noma yiphi ne-social network ngiposta ngawe noma ngibhinqa noma ngenzani noma ngisengiphawuli ukuthi wena nomagciwane ngixabaleni aze nafika phi. As a matter of fact, ngilaleli ngisho uyilaleli ingxabano zenu, but when you always have the nerve and the audacity yokuthi njalo ukuthi uhlezi usipetula umoya thina uhlezi ukhuluma ngathi izinto ezinegative ngomndeni kaMagciwane. Angikwazi ukuthi ungene umkhasapha emndenini kaMagciwane nezinto zabafowabo izinto ezomndeni. Ngeke uzuthola ungizwe ehleli ngaphansi kwesihlahla lekhaya kini elinda ukuzwa umuntu odlula ngendlela ukuthi uphila kanjani wena ekhaya kini nomndeni wakho nokuthi ninaziphi inkinga. Siyakubongela ukuthi wena unabalandeli abakhiya ngeenkinga zabantu engazathi ubone makuba abanazi inkinga. Wonke umndeni ngisho ungayakuphi ungahlala phansi kwesihlahla uphuma inhlambuluko zangempela, kodwa wena njalo uhlale ufuna ukuhlambalaza umndeni kaMagciwane uzofaka abantu abangangene kuwona, ufake umama, ufake osisi, ufake kwasana ethi ngizwe. Kodwa ngeke uzimbone ungizwe ekhuluma izinto ukuthi wena uzalise bani, ubani uma wengane yakho wakwabani kanjani, kodwa ngaso sonke isikhathi wena uhlala umhlambalaza umndeni wakhe. Singenaphi thina lapho? Ngakubuza naqala ukuthi wenziwa yini ukuthi umuhluleke ukuthi manilwa njengeinsizwa nilwe niqede impiyeno singangeni thina lapho. Ungibone mina einsizweni ngidlala umgangena lapho ngoba insizwe milishayile ikhanda ukushayile ekhanda. Ngeke uzibona uma wayo esekhithiba laphana namaphinifa ethi uyolekelela indodana. Weluhlulwa yini ukuthi umungizwe mayehlula lihlulane nodwa niqede le noma nimbize nishayane niqedane kodwa uhlezi ufaka igama labafazi phakathi nendawo? Uhlulwa yini? Wena uhlulwa ukuthi nje uMagciwane sukela ngiyingane ngisafunda high school ungizwa isuke eGoli ezefika eThekwini esuke eThekwini ezefika eGoli nihlale niplana la usuzokusiza kanjani ukuthi uye phambili ngomculo ungakabi ngisho isidudla leso esuyisona manje up and down ungizwe kulekelela. Lento let's more in the same ukuthi ufike uthisha wakho waka grade 5 ekufundise musu udlulele high school ufika ko matric noma ko varsity ungeke uzukhohlwa uthisha wakufundisayo usayingane wakunyukisa itepisi. Uma ngabe ungazwene naye kodwa kusala khona naye igalela adlalayo lokuthi efike la ifika khona, wena unyanyiswa yini ukuthi mhlawumbe uMagciwane nahlukana ngendlela enahlukana ngayo? Uma ngabe kana impact empilweni yakho uqhubekelana uhlala uvundulula izinto ezingaphansi kwamakhapethi ukube kuya ngawo ngabe uyimpukane ungena njengempukane esembobeni kakhi ufuna ukwazi ukuthi uMagciwane ubalala kanjani abafazi bakhe ngendlela into indaba zaMagciwane ngakhona nabafazi bakhe sikuhluphe ngani siye sathi wena. I have you on my WhatsApp. You will never even see me post anything ekumokayo. You will never ever see me posting anything ebonisa ukuthi khona la ngigudla khona or anything. But when all the time uphelelwe ingoma akekho se ucula isigege sakho sifike la siyakhona bese uma siphele endaweni ucule ngathi. Akekho owakubuza ngempahla zakho lezo uhlala uyithenga iduve itolo abalandeli bengayithengi bani oke wakubuza uke wawusibona sithini ngalokho thina. Kodwa wena ngaso sonke isikhathi uhleze nje ufuna ukungena right inside phakathi indabeni zomndeni uthi abalandeli benzeni ngalokho. Wena nje uphila kahle ekhanda ku right in lokho uhlala ukwenza ukuthi sonke isikhathi ungene shi eindabeni zomndeni wabantu. Kube kuya ngawe Khuzani ngabe ungizwe nje manje uyahlanya emgwaqeni yabafazi bakhe basokola ngabe usewafa usibone sizokhokho basicela kuwena. Kanti ke ngizokutshela mina siyalala sihloko khona
futhi siyajabula. Noma ngabe uthele noma ngabe unjani kube kuya ngayo nje abusayifela ubona abafazi besokolo ukuthi hey bambe ngakho. Lawo matoho namapetrol abazama khona la ebazama khona wena usuke ungenaphi lapho ngoba ngabe niyayilwa igame yenu eniyilwa ngayo yomculo angeke uzubone ungizwe ehamba ikhuluma izinto ezipersonal ngawo. Isho wonke umuntu zonke izinto esho wonke umuntu uzokungcweka kodwa misisho ungizwe fanele wena uyohlala phansi kwesihlahla enkandla umlindi ukuthi izinto zakubo zenza kanjani uhamba uexpose izinto enganasidingo. Kwabona abantu abaphila nawo njengamanje mina ngiyakusaba mina ngiphila nawo ngoba shuthi kwabona ubaphilele ngokweqiniso. Awukwazi ukuthi wena njalo ungahlala uthatha ama-record akudala uthi uthatha ama-record akudala uvundulula izinto nezomndeni ngaleso sikhathi shuthi nalo phila naye usengakwenza kuyena. Ngeke uzuwenze into ongeke uzuyenze komunye umuntu. Mina ngiyakusaba Khuzani indlela owenza ngayo izinto anginendaba nokuningi ekunendaba nakho indlela nje usipetula ngayo umbona uyawupetula umoya womuntu wena eyihlalele kwakhe ithulele eyihlela uphuthune nekabishi la kwakhe ufike wena uzosipetula umoya. Cha shame ngiyakubonga futhi ngiyakubongela ngibona nabalandeli bakho bathi begiye ngokuthi utheni kumagcingwane nomndeni wakhe engazathi bona banazo inkinga. Ngeke nje umuntu edlala ingoma yakhe iphindwe njengekaJaiva bathi ayiphinde ngobani ngoba uyazi phakathi nendawo sefanele ukukhala ungizwe nama-record. Siqhubeka-ke mbukeli umculi ophinda abe umethuli wezinhlelo kumabonakude uJubJub useze wakhipha istatement exolisa ngokukhuluma kabi ngalo wayintombi yakhe uAmanda Du Pont. uJubJub uthe bekungafanele akhulume ngale ndlela ezidlangalaleni adalule yonke imininingwane mayelana nobudlelwane bakhe bangasese noAmanda. Washo ukuthi uyazisola ngalesi senzo sakhe. Uqhubeke futhi wacela uxolo kuyena uAmanda ngokumhlangabalaza nangokumzwisa ubuhlungu. Kanti uphinde waxolisa nakubabukeli nomphakathi wonke ngokuthi usebenzise ulimi olulumelayo. Uthe izinsolo zokuthi udlengilule uthathe isinqumo sokuthi azedlulisele kwabo mthetho. Kanti lokho kusuka emsindweni osuke ngesonto eledlule uJubJub kade ekhuluma ohlelweni iPodcast and Chill with Mac kwi-channel owner lapho eveze ukuthi wayithandana noAmanda elala naye. Kanti uAmanda yena uqhubeke wenza ivideo wayifaka epageni lakhe la Instagram ukuthi ke uJubJub wayemdlengula futhi wamhlukumeza iminyaka emibili yonke. Kanti ummeli kaAmanda uTony Mathe uthe balungiselela ukuyovulela uJubJub icala. Khona ke